Wema MK amahle. Angikholwa ukuthi kodwa ke khona umuntu osuke ne-MK phansi mhla i-announce last year December wasuka nayo phansi wangena on the ground wacampaigner esebenzisa ama-resources akhe. Sibona abantu becampaigner using upetrol wabo, using imali yabo to buy t-shirts. Benza yonke into. Bebenga-campaigni with kwi-province A1. They were going to every provinces around South Africa. Ngemali yabo bengathenjiswe lutho. Sibone ama-ground egcwala abantu begibelele ngemali yabo. Bengemnandi abantu on the ground. Khona imibuzo bebebuzwa yona difficult ngalendlela. Bebuzwa ngo9 wasted years. Umongameli uJacob Zuma ebizwa nge-rapist bekumele bephendule leyo mbuzo leyo. Yabo? Zonke lezi inyanga lezi bayiphendula ba-campaign until i-MK ize i-image kangaka. Yabo? Angikholwa ukuthi khona umuntu obengenza yonke lonto leyo to decampaign i-MK njengamanje, because there are people who are busy decampaigning i-MK njengamanje. Yabo? There are people who are busy calling i-MK as iqembu lase-KZN and busy bashing other provinces. Imbi lento eyenzakalayo asikhuzini, imbi kakhulu. Siyakubona okwenzakalayo njengamanje. Asikwazi ukukhosta inhlangano enhle kangaka umbutho wonke umuntu so personalize sithi wase-KZN. MK yakuyona yase-KZN. MK yayo yonke indawo, yawo wonke umuntu. Asikwazi ukuthi ngo-2026 sizoya kuma-local elections sisaqala phansi sisalungisa lezo inkulumo lezo. Already kunabantu asebethi saze sayivotela inhlangano ukube besazi njengamanje sesibizwa ngamagama. Yabona? Njengamanje kunabantu asebekhuluma kanjalo on Facebook everywhere. People are start regretting why bevotele MK because of certain individuals asebe-personalize inhlangano. No, asikuze nje umhlola mubi asingawuvumeli. Yabona? Asikuze nje imbi nje lento sesiyenza bafethu. Angeke uzuqhamuka usuclaima i-victory khona lapho you busy decampaigning inhlangano. Yabona nje 2026 angimele kuthiwa saqala phansi sisayonqonqa abantu. 2029 fanele ukuthi umuntu mawuthi nje uvotela i-MK yathi bengikade ngizovotelana kanti vele enye. Yabo? Asikwazi ukuthi saqala phansi sithi awu kahle nenhlangano yamaZulu. Akwazi ukuthi njalo uma ukhomenta wena uzobiza abanye abantu ngeyidenga. Ulezi idenga zase-Eastern Cape. Akekho umuntu obizwa ngesidenga. Ayikho umuntu oyisithutha. Just because umuntu une different opinion now doesn't make that people stupid. I'll engage njengomuntu using such words, calling other people stupid. No, we don't do such things. Umuntu you engage naye in a good manner. Agcina seyibona naye lento ukuthi no uqinisile yazi lo muntu lona. Angeke bafethu, angeke. Asukhuze nje umhlola kade sikhuza umhlola wenhlamba abantu bethukwa kuma comment section, abantu mabengayi bephikisana nendaba MK bethuka. Yabo? Sayikhuza lonto leyo. MK bayivotelela abantu. MK ayivotelanga eKZN kuphela. Sibonile amavote eRigo bafethu. Sobonile ama-video circulating ama-video eRigo. Why kunabantu efanele bethukwe? No, bafethu ngeke. Imbi nje lento eyenzakalayo. Imbi. There's a possibility ukuthi sibuyele evoteni. Sazoqala phansi futhi so-campaigner. Ayi bafethu kusetshenziwe bafethu ningamushi bafethu. Kusetshenziwe bafethu. Abafethu basebenzile. Bafethu nodadewethu basebenzile bafethu. Sibabonile. Uma ukuthi wena ubuhlele ekhaya nefone njengamanje uhleli nefone futhi you're busy campaigning MK awuyona MK member. Commanders no ngeke. Angikholwa ngampela nje ukuthi khona umuntu obengadela yonke into yakhe kukhandwa umbutho bese ezokhuluma kabi kanje. Umuntu obekade on the ground uyabazi ubunzima adlule kubona. Uyabazi and akawafuni ukufuna. Yabo abantu abakhuluma lento I'm sure abantu bebe-relaxile njengamanje abesebeclaim i-victory. Kodwa bayiclaima abangazi noma guys i-excitement noma yini, but jokes get old and they tend to get boring. Njengamanje le joke le iqhuquzela indaba ye-tribalism, it gets boring njengamanje. Asiyekeni bafethu simunye. Akwazi ukuthi makuneyikhukhula kwamanye ama-provinces sithi it's because they voted another organization. That's so inhumanity bafethu. Asifanele siyiyeke. Abanye abantu mabezihlelo leyihlakalele ezimbi badinga ukulekelelwa.
Njengamanje kunabafethu kunamakhomanda abhizi enza into enhle kabi abuyelile empeshenini zogogo ngemali yabo yabo yento engabe sayitusa leyo. Abanye bahambile bayolekelela lapho bekuney'khukhula khona angisakhumbuli umsotho ngathini. Yento engabe sayitusa le, hhayi ukuthi bakuney'khukhula kwenye indawo sithi hhayi bayalunga basazobona lukhulu. Hhayi bafethu angisingaphelelwa ubuntu bafethu, akuyona ipolitiki le, akuyona nje into esingayazi ukuthi yini. So politika kakhulumi kanje. MK akuyona yase-KZN. Akubona abantu abase-KZN afanele belekelele kuphela wonke umuntu. Hayi bafethu ngeke, hayi asikhuzaneni bafethu, sikhuzaneni nje. Asikwazi uqala phansi ikhampeni ebenzima kangaka, ibenzima le campaign ingekho imali kahulumeni from amaphaketheni abanye abantu. Asingadla amandla abanye abantu bafethu, asingadla iqeda nje umdlandla lento bafethu. Asikwazi ukuthi umbutho omuhle kangaka uzogcina uphelele emoyeni njengamanye amaqembu kade kuthiwa ayezophelela emoyeni. Hayi bafethu ngeke, hayi. Hayi ngiyakhuza bafethu, ngikhuza as an MK member, hhayi njengoZulu bafethu ngeke .